Angithi kufana nalento ye-calling. Umuntu one-calling angayilapha leyo calling yakhe embizayo nanoma ingayiphi indlela afuna ukuyilapha ngayo. And ziningi indlela siyazazi, but kunezindlela esingayinaki thina because sazi ukuthi umuntu one-calling sekumele ukuthi alapha abantu. Kanti i-calling isho izinto eziningi empilweni zethu. Akekho umuntu ongenayo i-calling yokwenza u-1 no-2 or whatever. Sonke we are called to do something. I-calling iphakama kakhulu if kube ne-misalignment kuma-chakras, kwavuleka especially i-third eye yakho. Wathola ukuthi ivuleke kanti amanye ablockekile, especially i-heart chakra ngoba iyona exhumanisa ama-chakras kakhulu. And then wena bese ungabe usabanayo i-balance, ugcine sewufana njengomuntu o-hallucinate-ayo. Uyabona i-third eye yakho mayivulekile uba sensitive kakhulu vele naku-crown chakra, and then bese kuba sengazuthi ubona izinto. At that time angithi impilo yakhe iyabhidlika, konakala izinto. Wena uma usukuma wena uyofuna lezi zinto ezonakele. Uma ufika lapha bese kutholakala ukuthi i-third chakra ivulekile, ebese kube ukuthi njengoba uboniswa kusho ufuneka ubonele abantu. Kanti maybe bekufanele wena u-align wonke ama-chakras akho, waphakamise, uwa-activate, khona uzokwazi ukuthi wehlise umoya, ube nebalance. Ungabi umuntu obona izinto bese uyathuka ube ne-fear. Ungabi umuntu osuzoba ney'nkanuko eziku-overpower-yo. Uzwe sekuthiwa umuntu okanje kanjena uba ney'nkanuko, kanti it's because leyo chakra ayilanile. Manje ihambisana ne-third eye ne-crown chakra e-sensitive. And then umuntu uyahluleka-ke manje ukusebenzisa i-wisdom. I-wisdom le okumele ukuthi ivuleke kwi-solar plexus chakra yakho, ezokwenza ukuthi uthathe ama-decisions are-right, ama-decisions are-correct. It's up to you ke lapho ukuthi ufuna ini ngempilo yakho. Because if leyo calling yakho, if it is a calling or if it is not a calling, it doesn't really matter. Align all the other chakras along with the third eye lesivele yazivulekela yona-ke. Because now ama-chakras avuleka ngendaba ye-age. Uthola ukuthi lapha yakwi-solar plexus, kwi-base chakra yakho, normally leyo chakra ivuleka from 0 to 7 years, and then i-sacral from 7 to 14, i-solar plexus from 14 to 21, and 21 to 28, kanjalo. That is why uthola ukuthi i-heart chakra ivuleka from 21 to 28. Ingaleso sikhathi umuntu ayathola uthando nothando labantu emhlabeni. Thola ukuthi abantu abaningi around that time bathola isizathu sokuthi abashade. So if kwenzekile kwaba khona i-misalignment, i-chakra yakho yavuleka ngendlela yokuthi amanye abenga-aligniwe. And the way I see it mina, we need to encourage iy'ngane zethu nje mayisakhula ukuthi lezi zinto lezi zo-meditation bazijwayele, khona bezoba calm. And i-meditation iyasiza ukuthi ama-chakras akho abe-activated kahle, so that when the time comes ukuthi kuvuleka nanoma iyiphi chakra mhlambe ezivulekela yona for one reason or the other, uthola ukuthi lawa amanye abhalansile, and then umuntu uzoba nobuhlakani bokuthi adile naleyo chakra, ayi-understand ukuthi ifunani ngaleso sikhathi evuleka ngayo. Futhi uma kuwukuthi iyavuleka, kube ukuthi ivuleka kumuntu olaphekile spiritually, okwaziyo ukuthi athathe ama-decisions are-right according to leyo chakra leyo edinga something kuyena. Ungaba ne-calling ukuthi wena i-third eye ivulekile, i-calling lena hamba uye kolapha abantu, kanti bekumele ukuthi uyibhalansise nje kahle, and then wena leyo calling yakho uphinde uyisebenzise kulo msebenzi wokusebenza, ungaze ulahleke lo msebenzi. Ungathi ubona ukuthi uneyinkinga, le nkinga engathi manje zingilahlekisela mhlawumbe umendo wami or umshado, or umsebenzi, or nje zinginika inkinga emphakathini, bese ubona ukuthi wena le chakra le evulekile angithathe ngiphinde ngiyoyivula some more. Because lento sike sisho noma abantu beshaya ukhamba lobulawa ukuthi akumelanga uhlezi ushayana nokhamba, ushayana negobongo, because uzophakama uze ufike phi if uphakamisa lamandla ngoba nakuthi ufuna ukuvuleka khona uzokwazi ukuthi uhlole. Already lezi zinto zi-natural, zidinga i-alignment kuphela. But we miss indaba yama-chakras kakhulu uma sidila nedlozi, because we think ukuthi izinto ey'hlukene, kanti into eyodwa ekumele ukuthi uthi uma ukusebenzisa lalokhu nalokhu kusebenzisa khona uzokwazi uthole i-strength
sokuqhubekela phambili nempilo, ingami impilo yakho. Ungathi mulahlekelwe izinto because ama-chakras akho misaligned, bese kutholakala ukuthi wena uqhubeka ngendlela engeke ikwazi ukubuyisela leza zinto zakhe ezilahlekile, especially i-happiness nje emhlabeni. Nanoma ngabe i-happiness eqhamuka ngakuphi-ke, because once waba ney'nkinga iyahamba i-happiness. And siyayikhohlwa indaba yayo, siye sifune zonke izinto eyi-materialistic, not realizing ukuthi once ama-chakras akho aba-aligned, uba calm, uba happy. And then-ke isikhathi la sokwaziyo ukuthi bese kubuya izinto-ke, ngoba once waba ne-gratitude empilweni, you attract more things because now you are positive about life, you are feeling happy and relaxed. That is the time okwaziyo ukuthi ne-universe ikubone, bese u-attracta leza zinto leziyana ezilahlekile. Uphinde ungalahlekelwa, maybe for instance ilo msebenzi okade ufuna, uqhubeke u-align ama-chakras akho, usebenze, uqhubeke nebhizinisi lakho ngaphandle kokuthi hayi mina ngizohlala-ke manje bese kube ukuthi sengisebenza abantu, because i-third eye evulekile doesn't always necessarily mean ukuthi kumele uhlale wena uye kohlolela abantu, because kwakona lokho kuhlolela abantu kahle kahle wonke umuntu unayo into ngaphakathi yokuthi akwazi ukuyibona izinto zakhe. It's just that manje sesaphila emhlabeni onjena-ke njengoba unje, and angeke uze uphinde ushintshe maduze nje, but each and every person kumele ukuthi akwazi ukuthi azi-empower ngaleyo ndlela angazi-empower ngayo, futhi azi-protect.